Sinezwi likaNkulunkulu elikwazi ukuphilisa izimo zonke ezikhulunyiwe abantu. Sazi ukuthi uma selikhulunyiwe lona liwumphefumulo ophefumula ukuphila kunanoma ngabe yisiphi isimo. Sikubingelele baba. Ngiyabingelela Phindiphi egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ngiyabingelela abalaleli bokhozi FM emakhaya bonke. Ngiyabingelela umzimba kaNkulunkulu wonke egameni likaKristu Jesu inkosi. Amen. Amen. Baba, izwi nje likaNkulunkulu elifishane ebese sikhuleka. Namhlanje balaleli emakhaya bengifisa sibheke nje kafushane incwadi etholakala kuJohane chapter 6 ivesi nje lika 16 no 20 lithi iBhayibheli sekuhlwa abafundi bakhe bewukela elwandle bangena emkhunjini bawela ulwandle beya eKephanowa. Kwase kuhlwile uJesu wayengakafiki kubo, kwavunguza umoya bazalwane omkhulu, lwavuka ulwandle khona sebegwedlile kungathi amastadiyo angama25 noma ama30. Babona uJesu ehamba phezulu kolwandle. Awusondela ke mntaka baba, esondela emkhunjini bethuka, kepha wathi kubo, yimani ningesabi. Lokho nje engifisa ukusho namhlanje engicela ukubambe, yimani ningesabi. Khona bafuna ukungenisa uJesu emkhumbini. Umkhumbi